3, 2, 1 and action Naidu. Sanibonani Dumelang abusheni molweni. This is a girl Lerato Naidu intombi indi. Bafethu, this is Soweto podcast Love Heist. Hey, nginiphathela izinto ezimnandi amasweet. Sabona bhuti kunjani? Nkosazana ngiyaphila kunjani? Angiyaphila. Yeah. Isizolo semnatejwana. Awungempela. Ngikhuluma le mani. Kuma noNkosinathi kaMgeze. Okay, utsoko kai? Ngokusuka ngisuke ekhaya eMsinga. Kodwa Ngikhuluma mnandi sorry. ngempela? Awu. Ngicela ungitshele kabanzi ukuthi wena umuntu onjani. Hey. Cha mina ngisho ukuthi weNkosazane ngumuntu onomusa. Okay. Umuntu onokuthula. Ngiyayihlekela ke yabona nje into noma ibheda ngizwe ubhlungu kodwa nosho noma kuthiwa kunzima ke kodwa ke yabo ngumuntu nje okwazi ukuthi angathathi inqumo ezibhedayo but okunye nokunye nje makwenzeka ukuthi ngiyakwazi ukuba nokuyikhuza umuntu oyihlekelayo mangibhizi ngibabhizi leso sikhathi kodwa ngikhumbula ukuthi nginomndeni engithanda eceleni futhi kodwa nje ngumuntu nje open kuwo wonke umuntu engihlangana naye. Okay, nice to have you today Budi. Siyabonga. Ngicela ukubuza uhlala ngakephi? La No, eGoli. la ngokuhlala eGoli ngise-Midrand. Usemidrand. Yeah. Okudi cheese boy. Udla enough and fork. Cha kanti ke mama ngidla uphuthu namasi. Awe ma. Po. Ngidla uphuthu namasi. Okay, today o re tshwareletse ditaba tse di jwang. O siphathele ini? Ezibhlungu. Okay. Ngeke ngaphinde ngayikhohle empilweni yami ukuthi yazi kwaba khona isimo esike sangivelela. Ngingazi ukuthi ngayibeka kanjani kodwa hayi. Ngingasho nje ukuthi yabona nje mangihleli nabafowethu ngoba sinokubesihlala singabafowethu sikhohlisane. Uma sihleli thothi mhlambe sihlalele epakini siyayiphuzela kumnandi. Kodwa kunalolu suku ke sasiyele eThembisa. Okay. Ngase Phumlong. Kune park nje khona ngiyazi nepark yakhona sasiphelezela omunye umfowethu khona umuntu ade yombona ngale. Manje kuyazi ke siyibandla masambile ukuthi masike sabona intombi enhle phela. Buye kubonakala umtsizwa lapho ukuthi ubani insizwe emadodeni. Okay. Hayi qhamthushu na intombi. Hayi inhle yabukeka nje ngasho ukuthi cishe ifane nawe kanje Asuya kude Budi. Awu. Okay. Cha phela nje ngiyenza umzekelo ukuthi umuntu engambone njani efika. Okay. Ngiyaxolisa baba. Awu Nkosi yami mama. Idluleke intombi. Hey, uma idlula intombi cha ngitshela ibandla cha welibandla ake ngiphakamise iside la ngasekhaya. Ake ngiyilanda intombi mina ngizobuya nayo izohlala nathi la. Hayi bangihleke bathi hayi akuhambe emkhize sobona ngawo hayi akuzibonakalise ukuthi hayi cha ngipheni nje umzuzwana ngiyabuya. Gijimise nathi ya intombi mama kancane ntokazi ayangiziba usisi. Kungiziba kwakhe kodwa into eyangichaza ngaye ngabona ukuthi okay unakho lokho ukuthi ngiyintombi ngiyayazi into engiyifunayo. Ngiyazazi ukuthi ngubani. Yiyona into eyangichaza kumuntu wesimama ukuthi okay umuntu wesimama akuveli ukuthi mangikubingelela nawe usuyathamba. Yebo. Cha ngifuna ngathi ngako ngishikelise phela nawe kancane. Kuze mangizokunikeza amagama nawe ubone ukuthi okay lo muntu kahlahle uyimisele ngani. Hayi intombi ngikhulume ke nayo lokho ngikhuluma nje ingiziba lokho ihamba ngomgwaqo. Ngize ke cha mama ngicela ukukubamba i-umbrella nakho phela liyashisa nelanga. Noma singene la esitolo sibambe ama-ice melo ke sithi ukwehlisa ukushisa. Yako. Hayi lapho ke aqala khona ukungiphendula komama athi hayi singawathenga ama-ice akunankinga. Ngeneke esitolo siwathenga ama-ice. Nkosazana igama ubani? Ayichaza umama hayi ngoPrecious. Aze lalihleke igama la kodwa wembali athi ayibo ngena umbali Precious cha. Precious phela usho ukuthi uyimbali enhle kimi. Imbali engithe mangithi ngiyadlula ngayibona kulantsima ukuthi cha singafanele ukuthi ngiyetshala emagcekeni ogcwaphe. Okay. Hayi sambeke nentokazi sisahamba ke isho ngisho cha wemama ngeke ngiwaqamba amanga mina ngumuntu nje ohlala entweni aqonde. Okay. Uthi ngizoshaya utshani ngiyele nale into engeke ngisebenzele leyo ngoba ngiyacabanga ukuthi uyazi ukuthi indoda mayikumisa isuke ifuna ukuyapi. Alright. Nkosazane ngeke ngisho ukuthi ngiyakuthanda ungizwe kodwa ngisho ukuthi ngichazekile ngawe. However, athi cha ngiyakuzwa ngithi ungizwa ngithini ngeke phela uthi uyangizwa phela nina abantu besimame nomkhubo ukuthi masithi chazekile ngawe khona into engichazayo ngawe uvela uthi okay hayi ngiyakuzwa hey lungile kanti uzuyasibhuqa. Okay. So ngimtshela cha mama ngichazekile. Hayi ithi inkosazane no hayi ngiyakuzwa ngase kube icala nokuthi ngikwazi kangcono. Cha bhuta kulona icala. Right. Oh hayi.
cha mama bengicela okungenani ngithatha inamba yakho ngoba ngiyacabanga ukuthi usuyafika la uya ngathi vele lapha stop sign opposite stop sign sekhaya All right. so ngithi hayi ngicela ukuthatha inamba yakho angiphi inamba thatha ifoni ngimupheke mina ukuze yabona phela ukuthembeka kuqala ekutheni ngimuphe ifoni kube uyena oyifakela inamba Yeah. ayifakela inamba bese ngiyayiringa phela nisipha amanamba angasebenzi ngimupheke ifoni ayifaka inamba ngiyidayile ayi ekhala athi hey Kimango ngifonelanga ngithi Kanti wena. awukahle mama yimina ngitest inamba uthi yasebenza ngiyaxolisa yazi angizwani nama-cause cha phela bokuyimina ngifuna ukubona inamba ngipha yona iyasebenza so nkosazana ngazi ngakuthinta ngasiphi isikhathi ubhizi ngani yini ozobe ubhizi ngayo nje namhlanje ngoba sihleli nje lapha nabo futhi ngiyacabanga ukuthi sothi ukuhamba sikuthe ukuhla kancane athi no ngiyangena nje ngishaya izinto engiyiphethe bese ngiyaphuma ngifike ohlala nabangani bami khona lapha ePark la ngidlule khona ethi mangase kuthiwa ngiyakulinda sibuyele sonke emuva ngase kube icala athi hayi akunankinga ungangilinda angene kubo eyigiya inhliziyo ukuthi hayi ngimtholile hayi yabona phela manje usuyabona ukuthi okay lona ke hayi owami-ke lona ngibuyela naye ke emuva Awusabi ukuthi uzongena endlini angaphinda aphume. cha lokho angikucabangi ngoba uthe akenzi lutho Yeah. uyoshiya umthwalo uyohlala nabangani bakhe kuphi epaki Epaki. mina into engiyicabangayo engifikele ekhanda ukuthi mase ngibuyela naye abafuthi bazobona ushilo ukuthi ngempela uzobuya naye ayangeneke phela mhlawumbe imizuzwana ewuhlanu owu5 hayi akasaphumi naleyo nto ukuthi ke mina mase uhamba isikhathi eside ngivele ngidube kodwa ngalolu suku ngalinda ngoba phela yinhle intokazi lapho ngithi ngikhipha khona ifoni sengifuna ukumthinta ke phela ngibuza ukuthi usezani avela avula isango hayi ubuyisele ekhokhini hayi phoma intokazi lapha sihlekele nje sesibuyele emuva ngimbuza ukuthi wenzani empilweni esho ukuthi cha usafunda All right. uyayifundela kodwa unamatohane eceleni uwenza lokho odlala ngodaka ebusweni namazipho ke laba buye bawafake sengisho ukuthi cha nami unganginquma ninzipho athi hayi nganginquma inzipho yazazi izinto ke kodwa Uma kanti asohushwa. Oh. unquma unechi Oh kuyakho. sihambe hayi sifike ke epakini abangani bakanti bamlingile vele abafuthi bayabona bathi hey ubuye nayo yaphela lokhu nje ngisho nje ngidweba nje ngonyawo phansi nje yabona ngiyazama ukuthi ngiyibambe phela nami ngingachazi ukuthi kahle kahle ngizizwa kanjani ngayo ngoba phela saqala ukumbona uzosuka azitshe ukuthi mhlambe sengiyaphapha noma sengiyagagamela Okay. ngoba nibuye nesiphoxe mase sikhuluma iqiniso Okay. sifike epaki sihlalele ngimtshela ukuthi cha cela abangani bakho bezohlala nathi ngeke sinezokubi soyihlalela nje siyayiphuzela ke lapha emotweni ngithi hayi kodwa waziwa muhle inkosazane hayi sifike ke emotweni imoto esihamba ngayo ibizwa ngoSlay Queen abe nombuzo phela ukuthi yindaba nibiza imoto yeSlay Queen cha phela kunezinto esizenzayo kodwa iSlay Queen nje igama lemoto ngoba iyinhle nje yabona iyabukeka naye ithi mayihamba idonsa amehla abantu njengoba nawe uyiSlay Queen senhliziyo yami achazeke hayi uhleke athi cha sengicela ukubuyela ngasekhaya ngoba sisahleli ke lapha ePark hayi sihlalele nabangani bakhe hayi kube khona ukuthi siyaphuza ngiyabona nabo abafethu ukuthi hayi ngoba nami sengithola intombi nabo kuyoba kuhle ukuthi bathole izintombi singathi mase sibuyele emuva sesikhipha ucingo lapha ngithi eyibuka ke mina nayi inamba ngibuye nayo wena uyiphethe hayi kube mnandi sihlalela hayi bacele ukuthi hayi sicela nisiphelezele sesiyahamba hayi ngithi mina cha nkosazane ngizocela ukulula nawe inyawo ngizoyishiya imoto ngoba basamamela umsindo Yeah. sihambele ke silule inyawo mase sezofika ngasestopini ke ngithi cha nkosazane ngicela ukulibonga ithuba ongiphe lona lokuthi nje ngiqala nokukwazi uqala nokukubona ukwazi ukuthi ngiphi ithuba lokuthi ngikhulume nawe ngathi sikuthola ukwazana kangcono ngize ngazi ukuthi udlala ngodaka ke ngicela kwenze nangelinye ilanga mhlambe nami ke ungizame ngibukeke phela ngoba nakho uthi udlala ngodaka kodwa umuhle ke mama Queen. Slay Queen imoto akumina Slay Queen Okay. kodwa naye ke phela uyiSlay Queen ngoba phela ngabuka intombi eyihle phela Ngisho yena. hayi samathi idlula eyibhekelena ngimbuka nangemuva Phethe. awu umini Hawe mntalomuntu ma. hayi kodwa kulula kanti kuyeza ukukhula so hayi sikhulumeke sifike estopini intombi ngithi ayicha mama ngiyabonga kodwa ngaphambi kokuthi uhambe bengisacela noma ihagi kokungcono ke ngizothobisa inhliziyo nami kusho ukuthi cha uthando ngilitholile hayi avume chaboze ke hayi ukunuka kamnandi ayi Kabofafa amakhaloni. yabona ne dashboard phela ithambe kahle
hlangene yabo ulo muntu kahle kahle clean kodla kamnandi awu yabona nje mangivala amehlo ngase sengicabanga ukuthi cabanga nje kusisa kanje hayi ngimhage ngimbambe ngathi ngiyamqinisa yabona nje ethu uyaphunyuka ngiphinde ngimdonse ngivele ngimqabule nje ngalokho sengithi ngiyabonga mama ringi uyenzani vele angithi phela ngiyawutshontsha phela noKiss phela ngiyaqala ukumbona namhlanje ngeke ngivele ngimgcavuze nje ngoKiss right hayi ahambe kube ukuthi ke sokuyiyo lento ukuseyoxhumana ngefoni ke sixoxe sibuzana impilo angithumela izithombe hey ngibuka izithombe muhle hayi igama Precious gama lakhe he sayihlalele sixoxe mhlambe iviki lokuqala liphele kwelilandelayo ngithi mama ngicela ukukubona hayi ngumuntu omatasa ngibhizi nginama client ngapha isikolo ngithi hayi akunankinga okay ongenani ke noma ngaba 20 minutes hayi akunankinga 20 minutes ungangibona makuyi lunch ungafika sibonane hayi kwenzeke lokho insukwana silokhu sibonana ngisahleli phela naye emotweni ngelinye ilanga ke basifonele lethembisa bathi hey ziyawa ke busy khona ayabona ke busy khona abafana siyophuza ke lapha abafowethu ke mayisinenkinga ke phela masiyophuza ngeke ubambe wiwani siya ngaphandle kokubamba masiyophuza nje intombi sitakula khona la siphuza khona ngibuyele ngaye emuva kodwa kube khona ukuthi hayi namhlanje hayi ngeke ilali ngabhaka ngegarage should ngezoyithola lapho kumele ngempela uyivalele namhlanje hayi kube khona siphuze ke size sifakana umqondo ukuthi hayi ake ngithenga impesu okay siphuzisana impesu ke sonke ke manje okay impesu but must you look fresh and active you don't need it cha angithi phela manje does it make you take long mawuphuza impesu cha hayi ukuthi udonsa kade kodwa nje yabona nje iyaqina yabona ke kuyaliwa mama you still young ngaphandle kwalokho phela akuyi ukuthi usasemncane noma usasemusha phela lana sikhuluma ngomuntu oqala nokumbona ngeke wazi ukuthi yabona uzobuyizwa ngandlelani phela ziyahluka khona unokufika uthole ukuthi kuyagabadela olwandle okay kokunye kuqondile kuyancengeka olwandle Nkosi yami ngixolele cha kodwa kunjalo ngoba kunjalo eniqiniso sifike lapha seziphuzile phela isegazini manje ngoba phela lokhu sifaka utshwala yona iyaqhubeka iyehlela lapha ezantsi iyofika la kumele iyoqala khona umsebenzi igijimisa amasosha hayi fika intombi qhamthushi ingene phakathi ish labo bese ngiyibonile vele bengisazoyicaphuna khona lapho phakathi kuleyo indawo kasebhizi khona hayi angisayinela umfowethu athi ngiyaphela leyo muntu ngiyembonile bafowethu iplan list ke mase sihamba la ngizocela nifike lapha ningishiye naye mina endlini amafoni vele ke sihamba ngequantum ngalelo langa ngoba vele sasiplan ukuthi vele sobuye sibaningi ngesamba uSlay Queen uzokhosha phansi indlela yona thathele ingane hayi kube mnandi ke hayi sijive ngabo 11 sekubona kathi hayi manje hayi selifikile isosha hayi phela ngeke livuke phambi kwabantu kumele ngiyincengele phela nami kulona ukuthi uzovuka mase sifika ngale yawuthi kuyibamba phela kodwa ke ngavele ngathi cha welibandla ngicane ngiphelezela hayi sambini silapha endlini ngikhona ngikhohle endlini kahle kahle ngifuna nokuthi ngithathe i-charge angina charge ifoni yami iyacima bayazi ukuthi angizwani nefoni ecimayo ngoba yacima ifoni manje ngeke ngisabona noma ungifakele imali ke manje khona zoqhubeka ngiphuze phela hayi bavume bathi hey welibandla bayazi ke bona ukuthi mangisho njalo ngifuna ukuthatha lona phela ngiyomfaka lapha awu phela mhlambe bese kunamaviki amathathu angimazi ngisalokhu nje ngicina ngoKiss ngicina ave ngimqabula akaqabulani kamnandi sifike ke lapha endlini ngithi hayi wemama ecela ungiphelezela lapha siyothatha i-charger lapha athi nayi vele ucela i-toilet ngithi hayi khona i-toilet endlini hayi singena masehla nje emotweni umfowethu athi ngiyoshaya u10 ngithi akunankinga awushaya u10 futhi siyeza khona manje ave ashaya imoto isho inhliziyo uthi nakya sikhiye vele nasi la ifoni yakhe isele emotweni yami isele emotweni ngibameze nami ngama hey man phela ifoni yami lapho hamba imoto dlala nomsindo bayihambele ethi asibalinde la endlini ke Nkosazana angena achitha amanzi hayi thuleke ayifase lokho kokubhenywayo kokwama happy yazi bayakuthanda phela
Fake bese nginifakela nesivenda ngaphezulu emadegwane. Yona we akuzivenda kodimo. Ake bathi amadegwane manje lapha emsebenzini kulalo siso uthi maye sibingelela athi ngimadegwane. Hlezi imbuza ukuthi mina indaba usibingelele ngensango wena ngoba amadegwane insango phela lokhu ngafela eGoli kuphi ungirekele madegwane. Oh uthenga insango la manje lona masibingelela uthi dumelang manje shoot usibiza ngensango. Ngangayithandi ke mina leyo nto ngathola lapho ukuthi kahlahle umvenda ke. Hayi mfakele ke kwakukhona ke gcwele lapha endlini mfakele lapha hayi. Nami mayibhema nami ngishangathi ngiyayibhema. Hayi phela izosuka ingikhishe lento bese iyangixaka mina bese engasayenzi lento engiyizelela ngoba phela ngiyeza ukuthi amasosha asemile ke manje sengenzeka noma yimusi ungihleka phela. Yazi inkinga ukuthi ungihleka ngithi ibhlungu kimi. Sorry. Nabuye ngichaza yazi. Ngempela. Yo. Ayibhemele ke umama. Uyayibhema yabona kuphuka nayo impela. Nkosi yami yabona amehlo manje yaqala babo ukuthi ziyakhala ke manje yabona kathi ezami ziyawina. Yembuke nje imbuka hayi. Angifuni ukuthi zingiqaka ihlale kakhulu emlomeni. Sheshe ngiyikhiphe nje ngathi ngisonda lapha ezayo ngishaya isipro. Sheshe nje ngiyikhiphele. Hayi bese kuba ukuthi ke ngiyamcela ukuthi wemama ngikhona ngicela ukukuhlebela khona. Hayi avumi. Excuse me. Okay. Oh, you're gonna make me die. Oh, Ungafi. I'm sorry. Ungafi masingcwabisana ukuthi. So manje ngimceleke ke unkosazana wemama khona ngicela ukukuhlebela khona. Athi asisodwa nje ungakhuluma. Lo thatha kude ke lo. Cha lokhu uzosukezwa phela umakhelwane. La sihlala khona endawo ama-room awu-U. Bese kuba indlu enkulu phakathi nendawo ngoba thina siyibandla besihlalela ngaphandle ema-roomini. All right. Mase siphakathi endlini kusuke khona umndeni sophelele. Yeah. Hayi. Athi hayi akunankinga. Ngisho vele ngiyazi nasema-room vele akunamuntu. Ngihlebele ngishaya ngathi ngiyamhlebe angimqabulo mama. Hawe ma. Angimphuze ngikhisa. Bona manje ngimqabula nje sengiyamqubula ngiyamdonsa ngiyamsondeza phela sengifuna lento engiyiphuzile manje sokumele ngiyikhiphe sifikile ke manje sokuyiso ke isikhathi. Hayi ngimphuze ngithi cha nkosazana uyocolela hayi i-social living enhle. Ipiki manje lifuna umgodi lingawugubha. Jona we. Hathi cha Ukubuya ithakazelo. ipiki lifuna umgodi lingawugubha. Hayi kube ngathi uyangizwa kodwa ngiyabona ukuthi hayi Ulahlekile. amanzi emhlane edada ayageleza uyalena nje. Hayi imbamba bami emqabula hayi kube mnandi. Hayi ngiqale ngikhipha iskipha. Ngifuna ukubona phela ukuthi uzothi wenzani noma uzothula. Yeah. Skipha siphosele. Hayi avumi. Yathi hayi ngithi ngikuphoqa ngithi athi hayi awungiphoqa. Hayi khipha mina ujini yabona ngigijima qala phela mina phela kumele kuveze ubudoda bami abone ukuthi uyothola isamba theke esingakanani lapha ezantsi. Hayi uthe ngisengigumulile samqabula nje ngibe ngimkhipha iskipha naye. Hawe ma. Kukela amabra yabona amabra nini engigijima ngamgwaqeni. Hayi wena phela bona hawu. Oh, it's sports bra. Hawu. Sorry. Lokho ngathi kuyi-tight nakho la ngaphezulu. Jona we. Gqoke khona ke naye hayi nginganaki ngilibambe lona ibelani ngilizwe ukuthi hayi likhona kodwa kukhona Lincane le. hayi ukuthi lincane inalopia zizize engabutholi kahle yabona ngeke kodwa kuthiwa ngiyisa kodwa lona linjalo linjalo lithambile ngeke uqonde ujeli wakhona ukuthi mhlambi lithambile angisho lutho Right. hayi ngidlule engakunaki lokho udonsa ujini wakhe awugqoka utight ngaphansi shono uyazi ukuthi ibuye ekhaya naye emjayivweni ugqoke netight ngaphansi hayi ubala lona ngibe ngikhipha nami phela ngihlukani ke nejazi ngiyayithanda hayi ngidonsa ijazi ngilifaka thule ngithi ayibona ziyakhala ke manje hayi ngithe ngilikhipha itight embuze cha mama yini le kufika kimi ukuqala ukuthi mhlambe le machine le nibuye yabo Evaporator or dildo. Idido lokho enibuye nize ngifike qale kufike lokho ekhanda
yabo ngayikhipha phela ithatha ngayikhipha ngokuphelele kodwa sengiyabona ukuthi nakho khona okumile la and kumele la engize khona uyabona leyo nto leyo kumila engifuna ukungena khona manje into engizwisa ubhlungu ukuthi angayiphatha kanjani into nje ezoya emjayivweni kahle kahle yindeke kodwa kuneyami yona into eyangicala cha musu kungihleka phela yinde kuneyami ay athi can explain kodwa idildo ikhanda kodwa kimi lithi mhlambe yabona mhlambe uyaba abantu besilisa abamuphi ngalendlela yabo engizomupha ngayo mina hayi ke yinde phela lempahla maye phela noma kuthiwa ngiphuzile lento ayikho into engizoyenza compared kunalento engiyibona la hayi ngivele ngibe nesibindi ukuthi hayi kodwa ke ngoba phela sesafika nami at least ke ngikhiphe lento ngiyiphuzile hawu hayi ngidonse ke tight iphume yonke yazi kwangathi mhlambe ngishayiswe yimoto noma ngiyaphupha angazi kodwa ngibona cha kahle kahle akuyona into engicabanga ukuthi iyona lo umuntu wesilisa koqala kufika kimi ke ekhanda kufika ukuthi ke uma kuthiwa yimina engibhemele yanto ngayibhemisisa izange ngishaya njengoba zimshaya enje ngaphuza ngadakwa ngalendlela ekade edakwe ngayo ebezongenza lo muntu ngoba phela unalento nami enginayo lempese bese ngiyiphuzile ayisasebenzi ke lavele la ishwaqela Nkosi yami la ibhekela phansi lathi yabona amanyala lento engizoyenza la amanyala ngempela engizoyenza la kwakubhlungu ngempela ukuthi ngeke ngithanda nentombi zonke le insuku Nkosazane kwenzakalani ngikwaswabi manje kahle kahle ngicela ungichazele kwenzakalani athi okay igama lami oqala uKatlewu hawu cha akusayona Precious maye phela bokuyimbali enhle kimi sokuKatlewu uKatlewu imbali enhle Katlewu wawubona lapho uKatlewu omuhle uyimbali enhle uKatlewu abafana phela hayi izibe ebhlungu ngilibuke vele ngigqoke senze lawa nokwa nejazi seliwele phela manje uyabona ukuthi amanzi kwathele emsele dada la vele ngimshiye kanjalo ke vele ngiphume yabona ngidumale ngiyohlala ngaphandle ikhanda liyaduma ukuthi kube kuthiwa ngibhemile ngabudakwa ngempela lo muntu bezongidlwengula kahle kahle bengizozwa ngalo selingena ngemuva ngizwe ngalo nje seliphakathi iyona into yangizwisa ubhlungu kakhulu ngoba kahle kahle ngazibuza ukuthi nginebhadi noma kwenzakalani yazi ngayibamba umzimba ngihlele esitubhini eminyango yasho ingena imoto ayingena imoto abafowethu athi uvusi hawu usumshayile njalo yawu kahle mfethu awumeyancane nawe sumshayile awumeyancane mfethu awumeyancane nwayikhanda ngiyaqhaqhazela nginetrauma ngoba manje ngisacabanga ukuthi lo muntu bezongenzani ngempela kube kuthiwa yimina okuyena okadelele ngaphansi ngithi wevusi mfowethu angikho right mfowethu athi yini kwenzakalani yina alisami ngithi hey livele lawa mfethu livele lawa amanyala la ungabonela phakathi kwenzakalani mfethu ukhuluma nami athi okay ngitshele noma thani uyishayile lelodwa kwasalona lona leli lodwa ke lona leli kube inkinga nje ukuthi ngiqale ngithi ngiyacabanga ukuthi ngizofaka kanjani because now you are Zulu and umZulu lo oqotho baby itsaqotha ke so how do you tell abobhoti bakho ukuthi kwenzakeleni cha phela iyona inkinga leyo ukuthi uvusi manje yena uvusi uthi phela manje mina sengishebhulile lapha phakathi kanti mina lutho ayikho into engiyenzile lapha ngihleli nendoda mina endlini yami okubhlungu lo muntu kade ngiqabulana naye you didn't see anything cha phela manje emotweni iqabulana ngithi yabona kuba khona igear handbrake social distance wemoto lo la ukusho ukuthi ngoba uhleli kuleso sihlalo sakho ngihleli kwesami kodwa siyahlangana phela ngamathi nolimi siyaqabulana kuphelela lapho ngikhake ngiphume ngikhake kahle uhamba ubuyele endlini or ubuyele office la usebenzela khona phelela lapho
bengiqala ngawo kuba naye That close. sodwa very close ukuthi ngisho nesinqa noma ngisithinta Nkosi yami sasi right kusemuntu wesimami kodwa ke vele angisazi ukuthi nesinqa somuntu wesimami nowesilisa sihloya kanje ngoba phela ngaze ngamthinta umuntu wesilisa bengiqala ngalo aya ngithi vusa aye kungene mfethu uyibonene kodwa indoda leya lo muntu unomthondo njengami athi uchaza ukuthini athi mayingena uvusa awu ngizwa ngayo uyababaza phakathi mina ekhanda vele sengilimele umoya wami uphukile vele yabona sengizibuza ikhathi sami esingaka ngichithe ipetrol ngisuwalana ngiyobona umuntu ngithi ngiyobona intombi mina yazi intombi mayithola ingathi ungamake sure lensukwana zokuqala umake sure ukuthi iyabona ukuthi kahle userious ufaka amandla ufaka umfutho ufaka upetrol emlilweni khona umlilo uzohlala uvutha okanti ngiyayifaka esihogweni avusa ngena abuye ehleke uvusa athi kanti akanamabele nokuba namabele ithi mina ngazi ngimshiya gqoka ubhodisi wakhe lo ugqoke yapho phakathi athi akanamabele lo muntu ufaka amasokisi lo yango Oh Jesus. abona ke inhliziyo yaqala ababhlungu ngempela ukuthi bengilele nendoda Kanti awulalanga naye. angilalanga nayo kodwa phela kodwa yena emehlweni akhe umthwala umuntu uyagqoka manje phakathi endlini yena ngazi ukuthi uzoyithatha kanjani kodwa uyambona usemqunu usamela agqokele tight athi igqokile lama tight abambana impela alibamba azalifihle liyalivolovolo lakhe le hayi vele ngithi cha mina wevusa mfethu cela ningiphenisa isikesi semoto ngihambe uyapi mfethu cha sayophuza ngiyabuya dumisa imoto ke mina ngihambe hayi hambe mhlambe ngibuye ngabo 2 mangibuya ngabo 2 sebehleli ke bagcwele la esitubhini bonke bayiphuzelayo 2 for 2 kumnandi Ishidawo ngaze ngageja Nkosi yami. Mangifika ngivuleka isango ke la sihlala khona lihlobha ngani ukuthi phume nemoto suke phethe isikhisi esango. Shida akekho uzophuma. Vula isango ngene bayi imoto. Vusa uplo umuntu. Ibile ntombi, ngifuseka kusintombi. Ibile nsizwa lena. Athi vusa hayi lidile lapha ekameleni lithi ifuna ukuchaza. It manje nani seningavele nimiyeka angilinde ekameleni ngabe niyamxosha lo muntu ngoba phela angifuni konje ke vele nefoni yakhe la emotweni. Ngifoni yakhe ngicela nje ukuthi aphuma ahambe. Ingene mina akekho ekameleni. Nakhona ngibheka yabona umbhedo uhleli. Angiboni ngale kombhedo angiboni lutho. Fridge nansi lana vele ngithi ngoba akekho kwevusa. Foni yakhe senzomnikeza amayiboy. Cela mina ningiyeke abafuthi ngifuna ukulala. Khathele umoya wami ophansi ulimele. Ngingenele ngivala umnyango ngikhiye lale mina ngiphose empedeni bese ngidakiwe vele kodwa inhliziyo yami ibhlungu before ngilala kodwa ingqondo ibuthi hey cishe yangidlwenga ngabe kodwa sesikhuluma ukuthi mhlambe nami ke manje ngiyi-victim yabo ngoba ngangazi ukuthi kahle kahle yayizongena kanjani phela ngicina ngokuchatha kuphela uchatho lungaka lifana nothi ngeke uze ukuthi khona into engenile awucabanga lo mbhobho wathi ubuka lapha ngibuka ngimgumula okubhlungu yazi ngimgumula ngifuna ukuyibona lento engizongena kuyona before kodwa ngizohlangabezana hey inamasende inamabhola nakhona nangaphansi ngibone konke So you traumatized. Trauma leyo into engeke ngiphinde ngikhona. Soweto podcast, Mjolo the Highest. Bafethu, this was a life lesson. I wanted to tell my brothers and my sisters and my transgender people and my Rainbow Nation people, ne? Please, you see ukuthi lo mhlaba lona ukuthi wenzakalani, right? Be honest with somebody. Umtshele ukuthi this is who I am. Umuntu akhona ukuthatha i-decision yakhe. Because people get killed. There's just a lot of things. You get beaten up for such. That person was very lucky ukuthi athole ubhuti lona. Akamshayanga, akamchikanga, akamxoshanga in a bad way. Right? So guys, please be honest with your feelings and with yourself. Be honest ukuthi wena, you are still in a process of changing you understand the transitioning, yes, you understand. So be honest, guys, and love you guys, and it's a life lesson. Please be honest. Ngiyabonga bafethu. Don't forget to subscribe and like. Click. Soweto podcast. Jolo the Highest. Danko.